Yabona namhla elamanqa. Boswazi mesiqhamuka la qonda kuye. Khathele uphiwa nomlungisi. Belokuthi ngisipha ngonomaswazi. Yabona nje beqhamuka qonda kuye. Ufuna ukumtshela indlela engizizwa ngayo. Kuye. Ya. Ha. Ayiphathwa. Ngiyakuyo-ke manje. Usibakhulu. Siyakuyo manje. My vest, I want the beat. Sawubona Swazi Ntomuzi. Hawu, wangibikela kahle kangaka kwenze njani? Eh bekuthi ngicela ukugayela Swazi mama. Hawu, sekwaze zashintsha bo izinto sengaphenduka ngaba umama futhi kodwa ayikho inkinga ungagaya. Sazi empeleni bengicela ukukhuluma nawe. Ah, you are welcome. Ayikho inkinga. Sazi. Empeleni bengifuna ukubuza ukuthi Miss Miss EMS bethini lapha eklasini angizinanga imizwanga. Hayibo, usuke impela la usuka khona impela nje uzongibuza indaba ze-EMS yazini azivele sikhulume ngokunye. Zingabi into esingakhuluma ngazo ngaphandle kwesikole. Eh, Swazi. Thatha ngathi angishongo lutho. Ngihamba. Hawu, njengoba uthe uzongigayela. He. Hayi, ngiqhubeke ngigaya. Hayi mina ngilobha phela. Uyangirobha tani. Uyangirobha. Angifuni ukuphila nawe. Angifuni mfethu. Uhlezi ngishaya wena. Ubuka mfethu. Uthi uthi indolo, uthi uthi indolo. Nilwa lani pho? Angithi nawe uyangirobha. Hayi kahle kahle kahle. Nina njalo nje mani nobabili nihlezi nilwa nje. Hayi vele akabe ufukela nami. Hayi kahle mfana. Anikahleni kancane bafana indaba zeyimabule. Anihlale phansi ngixoxele indaba bafana. Nawe ke nendaba. Wabore yamfuna. Kamina ngithe yakho yini. Awungiyakhuma. Tshela ndaba bafana. Wanginitshela-ke nje bafana ukuthi uswazi sengowami. Benginaye lapha empompini. Ngimgayela bafana. Manje umgayela chaza ukuthi sengowakho. Bafana, sinoswazi sesikanje ma. Ayi. Uselele la. Sikhanyisele wahlezi vele uqamba amanga wahlezi nje wena. Ulakazi pha ngomuntu oyedwa mfethu. Awukufuna abanye abantu. La ngane ngeke uze uyithole. Ngeke. Mfethu wa mfethu. Mombona umuntu uqinisile. Unamanga vele lo lo hlezi hlezi Yazi nina bafana bami. Vele nina nazi ukudlala imabuli la inkarini. Mina kodwa uswazi selele la. Salani ke bafana bami la niphikisana. Mina ngiyahamba ngiyobona umama. Mfethu, yabona wena ufuna ukuhlekwa nje. Ngizonibona madoda. Hey, ufuna ukuhlekwa. Ayihamba vele, hamba, hamba. Yabe thi ngcono yabo imayibulwe ukuthi lo busy ezipha ngomunye umuntu. Qambela ama bawumsakaza amantombazane. He. Mfethu, mfethu, mhlawumbe mfethu la ngabe bethi nomuntu wakhe. Hawu, uyofika yena uzoloku ezozipha. Ayizwe leyo nto. Abaxabana. Oh malume. Guy. Voicemail. Sibona malume. Oh mshana kuyaphileka. Ayikaphileka malume. Hey siyaphila man. Hey. Kwenze nje namhlanje ekuseni ngavakashelwa uwanga. Malume njengoba wazi na umalume ukuthi laba ziyakhala malume. Kuphi? Eh malume, entombini malume. Subambile mshana. Hayi kuhle ke phela yabona ke manje suyindoda ke impela ke mase usunentombi. Eh cha malume akukho kanjalo. Kuthi kanti uthini manje mshana? Eyi malume phela kunentombi lapha engiyithandile lapha ngakithi. Manje malume ngiyisaba le ntombi le. Eyi yabona-ke bafana ngalezi khathi zenu esenikhula ngazo manje. Yazi ukuthi thina mshana ngey'khathi zethu intombi besibhalela incwadi. Bese siyahamba siyithumezele nginikezele umngani wami ngithi mngani wami ngicela unginikezele leya ntombi lana ngoba sasivele siwasaba. Manje wena uhlulwa yini ukubhala incwadi unikezele leya ngane? Eyi ngiyakuzwa malume. Eyi nalelo malume icebe right futhi. Elihle. Lalela-ke mshana ukuze izohlaba nje straight esikhonkosini. Ngifuna ukutshela uma isaqala lapho uthi diye eh konje uba igama lentombazane Swazi. Hawu diye Swazi umuntu omuhle. Yabona uyitshele ukuthi inhliziyo yami ayikutholi ukuphumula ngawe angilali ebusuku ngicabanga ngawe ngisho iy'ncwadi angisaboni ngibona wena yabona ubhale nje mshana ubhale nje mshana ubhale mshana uyitshele ekugcineni ukuthi impendulo nayo ibhalele yabo ngephepha Angiyakuzwa malume. Ehe, hayi hayi ugeja mshana hayi hayi. Angingageji mina ngekhathi zakho. Hey malume ngiyabonga. Hey. Ngangihamba manje. Kube kuhle uthi uyayilungisa lento le engiyikhuluma ngayo manje. Angiyakuzwa malume. Hayi akunankinga mshana, hey siyozwa ngami masusubuyile. Hey, asigonondo phela alethe imali yami. Ya madoda. So mfethu, eyi. Madoda, cela ningenzele ifavor la. Favor yani. Khululeka boy. Madoda. Cela ningihambisele incwadi kuSwazi. Awukhuleka phaya wena lapha ugcwala ubhapa naye. Noma yinini. Cela ningayifundi madoda le ncwadi le. Ah, ushentshweni. Le nto le incwadi i-private bafethu. Okay, private akunankinga mfethu. Eyi. Manje hambisa nini manje kulishisa lashisa. Hayi nihambise manje madoda. Hayi khuleka Ngicela mfethu. madoda. Eish, mfethu sihamba mfethu wa. Mlu. Ngempela ayifuna futhi le ngane. Mfethu, abona mthithelo sengibonile mina bethe ayithanda le ngane so. Ah, simenzele ifavor. Ya, sami mfethu. Ayikhuleka mfethu hayi. Esho manje. Yo boy. Uyeke ke nawe lezi zinto zakho mfethu. Uyeke. 5 rand fana. U5 rand unamalini? Ayikhuleka mfethu. Sure. Awufunde simuze ukuthi umfana ubeka kanjani kwintombi. Mhlawumbe wathathe kumalume wakhe uSigugula. Usigugula, usigugula noma ngimthembi. Wayenentombi ngalo. Bo, dear sir, the beautiful girl in the earth. Isingisi sakhona kabe. Isingisi. Dear sir, the beautiful girl in the earth. Ungabe in the world. Mfethu, yavuse lo mfana lona. Cela ungiphe indlela ungilalele. Izolo bengisaba ukukutshela. Hawu, Bathi nje ube lapha empompini. Eh. Unamanga lo mfana. Awusazi? Njani? Awusazi lena ayisiyaphila. Hayi siyaphila, awu sengaba usazileli futhi. Awa phela usakudlalisa. Phela mfethu asizile ngalokho labo. Isithunyiwe la sithunyele umfana babamba lo. Hayi, hayi thula mfethu nosithula. Tshela kunike la ukuthi ufunde masuyi-one. Thunike mina. Eh wena Mfethu, uswazi. mawusuye mawusuwedwa mfethu, abazali bakho mfethu. Bengaboni. Ivela kuba. Hayi, nokubona lokhu nje phakathi. lokhu uzokubona nje futhi. Hayi alright, ayikho. Kiwa mfethu, sambe phela. Hayi phela sakubona bosazile. Okay. Senibuyile madoda. Hayi sibuyile mfowami. Hayi ngiyabonga ke madoda. Akababa sibuthi hayi simnikile. Hayi senze njengoba ubusho mfowethu. Hayibo madoda. Yini nje nahleka? Kwaba sengathi incwadi nifundile nje. Hayi Kababa susibambileke mfana. Bona lapho hayi. Hayi sifundile kancane kodwa mfethu. Hayi madoda. Yini angiyinto incwadi engayifundi. Ya kodwa na udinga usizo lwethu. Uphethe kabi. Madoda nginitshelile izindaba ezi-private lezi nje. Buka Kusuka mfethu. kimi. Okwakho nje bewukubonga nje kuphela. Kodwa nawe ke mfethu. Madoda engicele kina nikwenzanga. Hayi sikwazile mfethu inkinga mfethu besifuna ukubona phela ukuthi Ukuthi nawe ukangakanani emagameni yabo. Dear Swazi, the beautiful girl in the earth. Hey, sebeyagulana osikhanyisele. Cela ungiphe indlebe ungilalele. Izolo bengisaba ukutshela lento emehlweni. Cha, Swazi, umuhle. Ubuhle bakho buntshontsha inhliziyo yami. Yazi uma ngibona wena ngibona umshado uqobo. Eqinisweni mina Swazi ngiyakuthanda. Isibani sami engisicabanga mihla namalanga. Esikoleni angisakhoni ukufunda. Amaphupho amabi angisawazi ngenxa yakho Mazwide. Ngiyazi sisebancane kodwa ngiyaye ngizwe kuthiwa uthanda neminyaka. Sekuyimina ngedwa kubangani bami engingenantombi. Eyi Swazi, ngiyaxolisa ukusho lokhu kodwa ngihlezi ngizipha ngawo kubangani bami. Bengingathanda ukuthi le nto sivele siyenze ibe yiqiniso. Iqiniso eliyohlukanisa ukufa phakathi kwami nawe. MaNxumalo, bengicela into ngicela into engikutshela yona manje iphelele phakathi kwethu sobabili. Ngelifishane nje sengiphethwa sasa. You drive me crazy. Angisalali ebusuku ngihlezi ngiphuphana nawe. Ngiyazi ukuthi uyangithanda. Ngihlezi ngiyibona indlela ongibuka ngayo uma siseklasini. Kodwa-ke bengicela impendulo yami unginike kusasa ukuphuma kwesikole. Ubuyise incwadi nawe njengoba ngenzile eswidi lami. Imina osithubayo usikhanyisele shiza.